Angibingelele kubathandi be-podcast radio and stuff kanye nabathandi bomsakazo nje wonkana. Yazi namhlanje njengoba kuyisonto sivuke ngeindaba zokuthi uKhozi FM luzomemezela ilineup yalo entsha sha kusasa ngomsombuluko umhla 17 March ngo7 ekseni. Ngithema ngibona le statement soKhozi ngase ngicabanga iarticle engiyifunde kwiLanga. Iheadline yale article ibithi izinkinga zivune abasakazi izinkinga zoKhozi FM. Ngizokwazisa ke mina wami umbono nengikulindele ukukubona kusasa noma ukuzwa kwi-announcement yoKhozi FM. Kodwa phambi ukuthi ngikwazise sawubona elami igama nguNtobeko wakhuluse. Le i-podcast radio and stuff. La kwi-podcast radio and stuff sike sithande kakhulu uma ngabe ucomenta ushow wakho umbono kuloko esike sikhuluma ngakho. So ungahamba nje lapha ama-comment section ufike usazise ukuthi wena ngabe ucabangani ngalokhu engizokusho. Okunye ongakwenza ukulike le video or uthatha ilink uyishare nabangani bakho kanye nabathandi boKhozi FM khona nabe bezothola ithuba phela lokusho owabo umbono. Okugcina nokubalekile ongakwenza ukusubscribe. Uma ngabe usubscriber kule channel kumahala awukhokhi ngisho i-cent. So asikho isidingo sokuthi ubuke kodwa ungasubscribe. So ngiyaqhuquzela ukuthi awuyiphoze kancane nje le video njengamanje bese uyahamba uyoclick usubscribe khona ungeke ukhohle. Asingene kukhona ke lokhu esifisa ukukhuluma ngakho namhlanje. Inguquko uKhozi ekulindeleke ukuthi zilwenze kusasa izobenyezelwa kusasa. Kodwa lezo inguquko sizozizwa ngomhla ka1 April. So iarticle engikhulume ngayo yilena engayifunda kwiLanga. Iarticle leni yayikwilanga yayithe akulindelekile ukuthi kube nezinguquko eziningi oKhozini FM. Empeleni kakhulukazi kulezi inhlelo ekuthiwa zi-prime time engena ngo6 ekseni kuya ku6 ntambama. Isizathu esidala ukuthi ngingalindeleki ukuthi kube nezinguquko eziningi ingoba oKhozini njengamanje abekho abaphathi abapermanent khona ababambile. So khumbula ukuthi obephethe stage uSibonga Ingcobo wasula oKhozini kanti futhi nobephethe inhlelo uPhel Maseko Bhinqose naye futhi wasula oKhozini. So njengamanje inhlelo zibanjwe uMandla Mdletshe kanti umphathi stage uMthembu yena obambe leso sikhathi uBusani Mthembu ngenza ukuthi ngithola wrong igama lakhe kodwa nginesiqiniseko sokuthi Sibonga uMthembu kodwa uMandla Mdletshe uyena ophethe inhlelo. So njengoba bebambile akulindelekile ukuthi benze ushintsho olukhulu oKhozini FM ngoba njengoba sazi sonke ukuthi uma ngabe kuukuthi umsakazo ushintsha inhlelo uma bekwenziwa ushintsho olukhulu kuba khona ukuvungama nje okuba khona. Kuba khona abajabulayo kube khona abaphatheka kabi. So kuba nokuphikisana okuningi okwenzakalayo. So kudinga one umphathi onesibindi ukushintsha inhlelo especially makuthi uhlelo selebe khona for isikhathi eside. 2 kudinga ube ngathi umuntu okwe-position permanently noma ophethe leso sikhundla ngokugcwele ngoba uma bushintsha uhlelo oselebe khona isikhathi eside kusho ukuthi une-vision unento ofuna ukuyi-achieve. Kodwa uma ngabe ubambile kuba nzima ukuzama ukuba ne-vision e-long term ngoba uzazi ukuthi uzobamba isikhathi esingakanani. So ezinye zezizathu lezo engiyibona zizodala ukuthi kube nami kuyavumelana ne-article engiyifunde kwiLanga ezodala ukuthi kube nzima ukuthi abaphathi laba babambile bashintshe inhlelo kakhulu oKhozini FM. Okusho ukuthi nje ngo6 kuya ku9 lapho kusuke khona uMroza noSiqemeza kwi-breakfast show angilindele ukuthi kube khona ushintsho lapho. 9 to 12 angilindele ukuthi athinteke uLady D. 12 to 3 that is uKings Fiso kanye noZimdola angilindele futhi ukuthi bathinteke kanye no 3 to 6 uSelby kanye noChat angilindele ukuthi bathinteke. So lezo inhlelo za during the week ngilindele ukuthi zibuye zinjengoba zinjalo. Umbuzo omkhulu ukuthi ngabe ngilindele ukuthi kube ngephi noshintsho. Ushintsho engilindele ilapho khona ekubambe khona abantu. Okusho ukuthi
akekho umsakazo khona njengamanje akuyena umsakazo waqala ngoApril umsakazo bambile ngoba kwaphoqeleka ukuthi kushintshwe kulolo hlelo olokuqala olingena during the week uhlelo la Siyamhlongo olingena ngo8 ebusuku kuya ku12 midnight phakathi namabili so lolo hlelo ubusuku obuhle siyazi ukuthi usiya ngenxa zeinkinga abhekene nazo wami somsebenzini noma akekho emsebenzini so njengoba usiya engekho emsebenzini bekuloku kubamba abasakazi abahlukahlukene sike samuza uzamazama magic elenza lo liyahlelo sike simuza ubingelele lenza lo liyahlelo baningi abanye abasakazi esike sibezwe belenza lo liyahlelo so umbuzo omkhulu ngicabanga sokuqala umbuzo omkhulu ophathelene noSiyamhlongo ukuthi ngabe sizolizwa yini igama la Siyamhlongo limenyezelwa kusasa njengomunye wabasakazi boKhozi FM noma uKhozi FM selithola ithuba lokuthi lihlukanise inhloko nesixhanti phakathi kwalo noSiyamhlongo. Uma ungangibuza wami umbono ngingathi mina angilindele ukulizwa igama la Siyamhlongo kusasa. Ngicabanga ukuthi iSABC izothatha lelithuba ilisebenzisa ukuthi ingayirenew icontract ka Siyamhlongo instead of ukurenew icontract bese futhi eqhubeke ehlale ekhaya. Kungangithokozisa ukulizwa igama la Siyamhlongo, kungangithokozisa ukubuya ka Siyamhlongo emoyeni ngoba ngiyayithanda iradio ka Siyamhlongo. Kodwa uma ngabe sibuka isimo nendlela izinto ezenzeka ngayo angilindele ukuzwa igama la Siyamhlongo limenyezelwa kusasa njengomunye wabasakazi boKhozi FM. Kodwa ke wena ungangazisa nawo wakho umbono ukuthi ngabe ulindele yini ukuzwa uKhozi lumemezela uSiyamhlongo njengomunye wabasakazi boKhozi FM. Owesibili umbuzo ophathelene nalo liyahlelo ubusuku obuhle ukuthi uma ngabe kuukuthi uSiyamhlongo akabuye eKhozini FM maqala nje lesizini entsha uSiyamhlongo akasayona ingxenye yoKhozi ubani ozokwenza lo liyahlelo permanently ngoba njoba ngishilo ukuthi besiloku sizwa abasakazi abahlukahlukene belwenza lo liyahlelo ngabe ubani ozonikezwa lo liyahlelo alenze permanently ngicela mina ungaqageli ngoba sekusele amahora nje ambalwa ngophambi kokuthi imanagement yoKhozi imemezele ukuthi ilineup yalo entsha ibukeka kanjani. Kodwa wena mawufisa ukuqagela ngizocela uhambe kuma comment section ufike usazisa ukuthi ngabe wena ulindele ukuthi kube ubani onikezwa lo liyahlelo ubusuku obuhle okusihlelo olubaluleke kakhulu lune information eningi kodwa futhi mawubuka nabanye abantu kwamanye ama radio stations abenza lo liyahlelo competition tight so ubani uKhozi elizoma identifier as umuntu ozokwazi ukubamba lo liyahlelo aligcine lisezingini uSiyamhlongo abelenza ngayo. That is the first show ishow yokuqala leyo engilindele ukubona ushintsho kulona. Kanti ke ezinye inhlelo esilindele ukubona ukuthi obani abazozenza ngoba abantu abazenza njengamanje babambile noma angithi akubona abantu ababeqale ukuzenza ababezenza lezo inhlelo kuApril inkathi uKhozi lishintsha inhlelo ngoApril 2024 usikiya ngengoma ongena lapha ngomgqibelo kusuka ngo9 kuya ku12 so sokhumbula ukuthi usikiya ngengoma ubuwenziwa uBK kanye noBingelela uBK wadlula emhlabeni wathi mabedlula emhlabeni uBK uKhozi laselanda uTshatha wabuya wawuyena ozobamba waqhubeka uTshatha walenza uhlelo noBingelela so umbuzo omkhulu ukuthi ngabe uTshatha uzoqhubeka yini alenze lolo hlelo noBingelela noma khona ushintsho esolibona kulolo hlelo ngabe khona mhlawumbe kuzolethwa omunye okuyena ozobamba lolo hlelo anikezwe lona permanently noma uTshatha uzoqhubeka nje ngendlela benza ngayo ukuthi enze lo hlelo bese eqhubeka futhi newozana abangani bakho phakathi nensuku so mkhulu ke lo mbuzo abanye babuza ukuthi ngabe uBingelela uzobuya yini kuona usikiya ngengoma so the jury is out sizolinda ukuzwa ukuthi abaphathi boKhozi bathini bona ngabe khona bazowuthinta yini usikiya ngengoma noma ngeke bawuthinte
Kubalekile ukuthi ngisho ukuthi uSkiya ngengoma nje obubanjwe uTshatha noBingelela uwine iSADMA ababekade bagcina ukuyinqoba njengokhozi FM. So ngabe lokho mhlambe kuzokwenza ukhozi lubone ukuthi hayi ngaba yiphutha ukuthinta lo hlelo aliqhubeke lunjengoba lunjalo. Angazi ukuthi wena ucabangani futhi angazi ukuthi ulindeleni ukuthi imenyezwe abaphathi bokhozi kusasa, kodwa ngingathanda ukwazi ukuthi ngabe ukuphi okulindele ukuthi bakumemezele abaphathi bokhozi ngoSkiya ngengoma lo ngena ngo9 kuya 12 Saturdays ngemgqibelo. Olunye uhlelo nalo futhi olukhona ngomgqibelo iTop 20. iTop 20 biyenziwa uMandla uNjinji Magwaza. So uMandla usulile emsakazweni uKhozi FM. So lo hlelo iTop 20 lokulibanjwa abaphathi abasakaza abahlukahlukene. Sike samuza uSel Beyonce elibambile lolo hlelo, sike simuza uMafresh elibambile lolo hlelo. So umbuzo omkhulu ukuthi ngabe ubanike ozonikezwa lolo hlelo permanently ukuthi kube olakhe lo liyahlelo. Abaningi balindele mangikingizwa ama comments, abanye balindele ukuthi uMafresh sekuyisikhathi sokuthi akathole ithuba naye lokusakaza emini. Siyazi uMafresh kade ajoin ukhozi kodwa ulokhu enza inhlelo zasebusuku. Ngabe sekuyithuba azonikezwa lona lolu abaphathi bokhozi ukuthi akenze naye uhlelo lwasemini. Ukuhlelo olukhulu kakhulu iTop 20 uhlelo olukhulu kakhulu oKhozi FM. Uma bekuwukuthi umlandeli woKhozi FM uyazi ukuthi iTop 20 isike yenziwa abasakazi abafana noMandla Malakwane, Linda Sibiya, Mangaphosisi noKSG Kethagwala wake walenza. So uhlelo olukhulu lubalekile oKhozi FM. So uMafresh ngabe uzokwazi yini ukukhipha leso standard noma leyo level yokwenza iTop 20. So kodwa abaphathi bokhozi bakhombise okukhulu kumthembu kaFresh uma ngabe bemnikeza ukuhlukanisa unyaka ngalenkathi ehlukanisa unyaka noSel Beyonce. So uma ngabe ukuthi uthenjwa ngokuhlukanisa unyaka, angisiboni isizathu esingadala ukuthi angathenjwa ngeTop 20. Kodwa wena ucabangani? Awusitshela wena ukucabangayo. Ubona ukuthi uMafresh ready ukuthi angenza iTop 20 noma homunye umuntu obona ukuthi kumele enze iTop 20. Mase sivala ngenhlelo engilindele ukuthi zibe noshintsho, asiye lapha kuSunday ngesonto eShilo. So khumbula ukuthi eShilo ibiyenziwa uMamzanele Mbokazi naye futhi odlulile emhlabeni ngonyaka odlule. So uthe bayedlula uMamzanele Mbokazi emhlabeni kwase kufakwa uThembeka Zondo Cele kwawuyena obamba lolo hlelo. So nophindi P ukalibambe kodwa isikhathi esiningi kuba uThembeka Zondo Cele. So umbuzo again, ngabe uThembeka uzoqhubeka alenze lolu hlelo noma khona omunye omusha uzofike afakwe kulona lolu hlelo noma kuzonikeza uphindi P? Angazi. Futhi ngicela ungaqageli, ngicela ungayidlala igame yokuqagela namhlanje. Isizathu esidala ukuthi ngingayidlala igame yokuqagela ingoba sekuseduze kakhulu ukuthi sazi. Kusasa nje kuseni ngo7 AM abaphathi bokhozi bazobe beyimemezela ilineup yokhozi. Kodwa mina ngilindele ushintsho kulama shows engwamentionile. Wena ngabe ikhona ishow engazange ngimenshine olindele ukuthi ukhozi lenze ushintsho kuyona noma ofisa ukuthi ukhozi lwenze ushintsho kuyona? Ngoba kuhlukile okulindele nokufisayo. Ngicela ukuthi uye kuma comment section ufike usazise ukuthi wena ngabe ulindeleni futhi ukufisani. Mina kade ngikhuluma ngengikulindele. Okunye futhi engikulindele noma engilindile ukukubona ukuthi lowo owawina iWinnie Mahlangu female presenter search competition uSphiwe Sibiya, ngabe luphi uhlelo azonikwa lona? Ngiyangimuzwe uSphiwe ebambile lapha noMamkhize Ndlovu kwi-jazz. Kodwa njengoba nje ukhozi selishintsha inhlelo, ngicabanga ukuthi sekuyithuba ukhozi elizolithola ukuthi uSphiwe naye akanikwe ishow yakhe ayikhombisa ukuthi
ubani and yini le eyamenza wawina iWinnie Mahlangu female presenter search. So ngilindele ukumuzwa ukuthi ngabe ngale nkathi abaphathi bokhozi bememezela ilineup yokhozi igama lakhe lizoqhamuka kiphi. Awamangaki amahora sesele njengamanje ukuthi abaphathi bokhozi bamemezela ilineup sesilindile, kodwa nawe ungasazisa ukuthi wena ngabe kuphi okulindele nokufisayo. Le i-podcast radio and stuff. Sibonga kakhulu ngokuthi ubuke le video kusukela eqaleni kuze kufike manje ekugcineni. Awusishone comment section futhi usaziso wakho umbono. Usubscribe, ushare le video, uphinde uyilike. Mina lami igama nguNtobeko wakhulusa. Sihlangane kwivideo elandelayo. Angikuthembisa ukuthi ivideo elandelayo sizoyifaka emva kuba ukhozi lumemezele ilineup yalo entsha. Ngizoyiqopha nomlingani wami uNtokozo Tshapa lapho khona sizobe sisho imbono yethu ngelineup entsha yokhozi FM. Thank you for watching this video until the end. Have a great week ahead.